Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekuvele kwaqubuka isikhulu isililo kubantu eziguleni zokuxhumana bezwelana nomculi Intaba YaseDubai emva kokuveza indaba zamaholo akhe. Lo mculi ke okwakhala ukuthi ngengoma ethi imali eningi ayenza no Big Zulu akaze athole ngisho isento. Uqhubekile ke nokuqinisa amazwi akhe wathi cha angilwi no Big Zulu futhi angilwi neAmbitious okuyikampani engisebenza kuyo kodwa ngilwela iqiniso lokuthi ngampela lengoma angikaze ngizuze ngisho isente ngayo. Lokho engishoyo kuyiqiniso futhi ke bengazama ukungcola igama lomuntu thizeni kodwa nami bengiveza ingxenye yeside lami le story. Uthe noma ubanike othi mina ungikhokhele lo umuntu okhuluma amanga alihlaza cwe futhi ngiyaphinda ngithi okhuluma amanga. Imali engiyitholayo imali elinganiselwa ku 3700 okuyimali engiholelwa yona njalo ngenyanga futhi kuyiyona imali engijabulelayo njengoba mina ngingowasemakhaya futhi ngiphuma ke emndenini ohlwempu ngiyayidinga kakhulu imali ukuze ngikwazi ukuthi ekhaya ngondle bekwazi ukulala bedlile ngayo le mali engithola ngayo. Wathi ke angijabule neze ngendlela okwenzeka ngayo izinto. Ubese eqhubeka ethi noma abantu bengakhuluma ukuthini ngaye hayi ukuthi ngoba efuna ukubuka kodwa ukhuluma iqiniso futhi ke engakufela lokho akukhulumayo. Ubese ethi ke konke lokho kwenzakalayo akusangithusi njengoba kuqala manje kade ngihlukumezeka abantu bedlala ngami. Waphinde wathi uyaxolisa kakhulu kwezintatheli nabo bonke abantu ababembhalele befisa ukukhuluma naye kopha wangaphendula. Wathi abantu bengathukuma eshiya umculo njengoba kuningi abhekana nakho ukhona la emculweni noma kuthiwa futhi uyafa kuyobe kuyisinqumo sakhe leso ke. Bafethu ke lezi indaba ezithinta abantu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ungakhohlwa ukusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_media.